zidelebe zikwenza izakhamuzi zangenela imashi zithi zihleli Lubhojozi ngenxa yezinswelaboya ezenza amathande eHostela. Izakhamuzi zithi emasontweni amabili edlule kwabulawa abesifazana abathathu kwaphinde kwadlwengulwa nengane neminyaka e14 egamekweni ezehlukene. Umndeni wesisulu sokudlwengula ubeyingxenye yemashi. Mina ngibhlungu ngoba umntanami urepiwe makade kwaba yinto nje iphosa naleli liphethe case aliyenzi nix alisilweli thina. Imashi ibihlelwe inhlaka zomphakathi okubalwa namaqembu ezombusazwe. Abahlali bathi banquma ukumashela esiteshini samaphoyisa ngoba imizamo yokuthola iziphathimandla ayiphumeleli. Akukho okudlula emaphoyiseni ukuthi every day ufone uhambe epolice station uhlula umuntu elimele manje ulimele epolice station bafike bathi hayi ngeke silithathe udaba lwakho sicela ukuthi uze ne-J88 incwadi. So ayizikho ke ngiyathela ezihlula ukuthi sihambe siye eMoroka siyocela if abantu ama resources sicela be-escalate amacala bawase upper structure zabo. Njengoba sabahlali bala eHostela sigcina sibukeka njengabantu abababulali kodwa sibe ubukho nomthetho engabe kuyiwona ohlaziya lokho ukuthi hayi umbulali nangu. Izakhamuzi zithi zokhululeka mhla kwandiswa isibalo samaphoyisa esiteshini saseMoroka kwaboshwa namaphoyisa eZwasola ngenkohlakalo. Amaphoyisa bathatha ijojo la and sometimes siyangena la sizobabona abantwana bethu babhema bayenza yini so kunabantwana bathi bababiza amakati so into esimashele emaphoyiseni ukuthi basinceda ngani ukukhipha nalabantwana ababhemayo ngapha ngaseHostela. Abaholi bomphakathi bethule incwadi ezikhalazo emaphoyiseni bathi bazolindela impendulo zingakapheli insuku eziyisikhombisa.